Shaywe nje kuvela umnini njalo nganza kwethu olubingelela unkwalo undonga uma wena inzima umuntu ubatuba uqobo lwakhe sila bayisikhona angigudluki angichemile ngohlezi ngila bafowethu nginenkinga eyodwa ngoba uZondo ethi wenza imistake ukuthi ubaba watholakala necala elithile. So makunjalo nganza kwethu siyacela ke icourt ibe nobulungiswa ngokufaka ubaba uNxamalala ejele enganali icala. Ngake ngasho futhi mina ngathi akanali icala lo baba. Akanali icala ubaba bayamsukela. Abaningi bathi kimi hawu wena ngifuna laba kade bekhuluma ngeANC bethi hayi ANC uZuma inonsense uZuma vele unecala uZuma ngibafuna la. Bomakholwa ngokuzwa. Bomakholwa ngokubona oThomas Ozandla wona wonke umuntu ongumlandeli weANC ngifuna mina lento le ayifake ekhanda lakhe ayibuza ukuthi ngoba babekhuluma kabi kanje ngoNxamalala bekhuluma kabi ngobaba eboshwa enzwa zonke izinto into angazazi efakwe ngumuntu ngekhanda hayi kodwa Zondo yakhokhelwa mfana angiyazi xa seplenkuxa nkuxa lena kodwa Zondo hayi abasiyeke sithi uphatha kancane awukwazi ukufaka ubaba ejele thona sithule kanjalo engenalo icala nelilodwa uNxamalala enganalo icala nelilodwa nganza kwethu ayofakwa ejele. First president in South Africa owathi mayephuma esihlalweni wahlukumezeka waplanda amacala sisho sithi no singalaleli propaganda singayilaleli social media. Ngibuza ukuthi nani bantu beANC nini ade nisithuka la mihla namalanga nisazoyilandela isocial media ngoba nangu lo baba lo wesizwe esikhulu lo angimazi ufihlela lapha esizweni esikhulu useqhamukile ke wathi hayi wenza imistake yemali nithini ke nade nisithuka ngobaba wethu senzwa kanje. Ningizimu Afrika asivukeni Zulu Mpedi Mshangane Mlungu olandela iANC iMK asihlanganeni nganza kwethu sifuna ukubonisa lo government wase South Africa ukuthi lento ayenza ngalo baba lo wayeqade emxhaphaza sakusho ukuthi naseqaleni abantu bangafuni uku-understand. So now guys is the time to stand up and say hands off baba Msholozi, hands off baba Msholozi. Akayekwe adle impentsheni yakhe kahle, akayekwe ayiphilela impilo yakhe kahle, nalabo abavala imali yakhe ayibuye back. Lezi imali ezavalwa zinga-understanding zavalwa kanjani siyayicela zibuye back imali zababa ngoba nikwazi ukumhlukumeza ngalendlela uNxamalala nimhlukumeze into engekho. Gwaza Mkhonto Gwaza wazi uNatali disband ANC nisazoba nenkinga. Come duze nikuphi come duze. Mina ngizwela umuntu oyedwa kulento lena akekho umuntu engimzwela izwela umuntu oyedwa ubaba uPanyaza Lesufi hayi indoda le uhleli wanimisa isendo wathi mina ngiyofela la lokho ngeke ngivume come duze nginenkomo come duze ubaba ongizala uneplaza kamla uhambe ogada inkomo zami ayikho indaba yakho uze nobhekcele ngifuna security eplazini ngidinga security eplazini uze nabo